don't forget to subscribe and help the channel get to 150k subs. Welcome to my friends with TV. It's the Club World Cup. Mamelodi Sundowns 0, Fluminense 0. I'm joined by Mr. Mtungwa. Shosho bafethu. Tango. Eish, akukho kunenge engizakusho. Yebo. Sebeshilo abaningi nami ngizosho ngicizelele kulokho abakushilo. Thinta body. Our coach. Let it down. Thuma. Let it down mfethu. Ngizacela ukubuyela emuva bheki kancane. Uyabona? Yeah. From CAF. Yeah. Uyabona? Yeah. Bekumele ukuthi afake uzwani. Umshishi. Wamhlalisa phansi. Singazi why. Uyabona? Yeah. Namhlanje futhi sikhala ngoshalulile. Uyabona? Ushalulile uyafinisha mfethu. uMatthews usikhostile. Lento bekumele ukuthi ayibone early. Uyabona? Yeah. uMatthews amfake phansi afake ushalulile. Azofinisha. Injalo. Uyabona? Injalo. Usikhostile blind ucoach. Ucoach ne. Coach usikhostile blind. Uzolunga uDansi. Asha mfethu. Hayi. Ngoba siyazi asingeke senze final decision but mabe ngasimamela nje njengama fans ucoach akahambe Ava. Hayi ngepeace kahle nje Yeah. danko bafu Aisha skis Rotman. Mara mnandi na short and sweet. Yes Rotman. Hey.